Sanmalani molweni apshe tumelangi Sanmalani molweni apshe tumelangi Sanibonani molweni abosheng tumelangi sanibingelela futhi sanamukela kwizinto ezingasebuno kenaphila niphile nje Sabonga ukuthi subscribe kana moto nazela kuzoqala nxa uthatha ama video mangabe siwaposta siyabonga bafundisha video futhi sibere zinye impela sizasikophe nazo ngale sikhathi la ngaphela sibere khona indaba ezithinta usodubulana nayo indlamlenze into ezenza ngempela ukuthi ke lapha ngempela indlamlenze na usodubulana baya trenda lokho kwenzeka emva kokuthi ngempela indlamlenze iya ngena lapha kuzoxhumana la ifike khona yathi ngena yaposta isithombe sayo lapho ngempela begqoke khona iteke lithizeni ekilo hlobo lweGucci la ngempela ethemini poster le poster yasibhala umbhalo ngaphezulu khona yathi ngibuka emdlovana sengibheke eThekwini kungomakazi lonke ngena namhlanje kwiGaladina la ekhuluma khona eGaladina ekhona ngempela ubuke emdlovana nje kodwa ngisahambo saya kuphi kwiGaladina ila khona njengamanje wase lapha efaka khona amagama athizeni ngilawafakile kodwa esithombeni sakhona ngempela mawuthi abheka khona uvele indlamlenze lapha ngempela igqoke iGucci kanye nejini wayo nje kanye nesikebha sakhe esimnyama Shudenzekile ukuthi abantu abaningi babese babuka isicathulo sayindlamlenze lapha ngempela kweGucci base bayaqhathanisa la ngokuqhathanisa ababhekene nesasodubulana okuvele ukuthi ngempela sasodubulana wakwasigqoka ngempela lapho usithi cover yakhe ngaphezulu nje futhi esakhe sesekuhlukana sindlamlenze kodwa sasodubulana sasikade ngempela sibukeka simhloshana sibe futhi siba nokungathi sikuthi ukuba browninyana la ngaphansi yabona kungaqondanga nje ukuthi ngempela kuba mhlophe ngokuphelele njengoba bekunjalo kwesindlamlenze isicathulo abaningi bese bakhuluma okuningi lapha ngempela bakhuluma bethi ngempela indlamlenze okanye ngathi khona gqoka esimame la ngempela ukuthi khona omunye umfowethu lapha nogijima khona ku Google wafika wagooglisha ngempela waveza wathola isicathulo esibhalwe ukuthi for women mangabe kubhekwa ukuthi ngempela isindlamlenze simhlophe la ngaphansi wasebona sasodubulana sibhalwe ukuthi for men la ngempela kuvela khona ukuthi ngempela sabesilisa nabesimame futhi kuvela kanjalo nje kuthiwa ngempela indlamlenze iqobe esimame kodwa ke nawe ngasibheka lapho ke mhlambe siyavela phambi kwakhe ukuthi kwenzekala kahle kahle kodwa ngibese nathi sagijima sakhona ngokuthi sayibukela ngokwethu sathi masifika khona sabona indaba ethanda ukwehluka kancane kodwa ke ayihlukanga ukuphelela ngoba phela sikhona sithi for women vele ngempela kodwa sithole esinye nathi sibhala ukuthi busy kodwa ke ezivela simhloshana njengesindlamlenze kodwa futhi ngaphezulu kuwukuthi sithi for men nasi la ngoba phela sibona lapho la sikuthi website yakhona ngempela kwaGucci la bakhiqizi bayo ngqo impahla oyiteki ungafika ubuke lapho ngempela kuGoogle lapho ke njengoba nawubuka ukuthi isicathulo siyafana kodwa futhi siyafana sindlamlenze uthi mawusibheka futhi kwalesinye naso futhi lesi okuthiwa is for women nazo futhi siyafana isindlamlenze futhi kabili kahle ngaba ukuthi kungapha futhi ngaba ukuthi kungapha shuvo lokho napha communication futhi ngempela izithombe ziyafana noma zifanini bese kuba ukuthi nawe zidibana ngokuzayo